Sanibona ngiyabingelela umnguni umthando wabantu othengazabantu wasebantu wasekhona isehlule amanye amadoda. Ngibingelela kakhulu bakwethu, ngibingelela kakhulu kuphi nakuphi la kufika khona le video. Ngizothi namhlanje angeke ngikhumbuze abantu ukuthi sisenyangeni enzima, sisenyangeni ebaluleke ngalendlela ukuthi siyavala ukusebenza. Ukuvala kwethu ukusebenza kunezinto esiqondene nazo ngqo ezithinta inhlanhla. Abantu abaningi bayazi ukuthi inhlanhla siphilela yona. Angeke uthi unenhlanhla imali ungenayo. Ukuze ubonakala ukuthi unenhlanhla kufunekala ukuthi ube nemali. Ukuze ubonakala ukuthi unenhlanhla kufunekala imali ingapheli. Ikhona into ethanda ukushiwa abantu ukuthi ungaba kanjani lento yenhlanhla ingekho imizamo oyenzayo. Into leyo ekhona, kodwa uma usuthole into yenhlanhla ayikunike phela into yokuthi usuwinile noma usuthole imali. Uma usuthole leyo mali leyo, wena qobo lwakho kufunakala wenze uhlelo lokuthi uqaleke manje into ezokwenza ukuthi lento ma ikuphi imali nalemizamo yakho yenzayo sekuyalekelelana kuya phambili. Ungatholi imali bese uyayidla kuphele kanjalo ngoba izongabulawa amandla lento iyakufukula, lento iyakuphakamisa ukuthi uphakame ube sebalazweni. Uthi uma uphuma ebalazweni lokuthi imali isikhona bese wenza izinto ezingezokufata abantu, ezingezokuphela. So ngaleyo ndlela leyo ke ingakho sinemithi ekwazi ukukwakha wena, ikushintshe isithunzi sakho, ikushintshe ubuwena. Uma unento esemzimbeni wakho, ngabe yakini, ngabe esekhaya komama, ngabe amazwi akhulunywa phezulu kwempilo yakho ungakazalwa, ngoba kuyenzeka ube umuntu owazalwa kade phakathi kababa nomama kunamagama ayekhulunywa ukuthi le ngane kunje mhlambe abazali bakho bobabili bakuzale kunezichitho phakathi kwempilo yabo, baba namazwi abatshelana wona. Abantu abadala bayahlala emntwaneni ngoba kusuke kuyibona bamlethile ukuze abe khona. Uma sekunamagama akhona bayanyela lengane isuke isinani isizalo sinesici, iyazama ingane akulungu, iyazama ingane akulungu. Kufana nengane uthola ukuthi ifihlelwe isibongo, ayiphindi ngezingane, iba nezinkinga ngoba isibongo sayo sangempela ifihlelwe. Kuphakama isibongo sayo sakomunye umuzi, lesayo asiphakami. Abantu abadala babami umthola umntwana uneyinkinga, uyalimala, ungene ephuma amajele, iqiniso lokuzaleka kwakhe alikho. So nawe mawuzozalwa kanti bekunezifungo, kunezinkulumo mhlamba abakini bebukela phansi abakomalume, mhlamba abakomalume bebukela phansi abakini, gcina isidalwa nedlozi sekulwa ngawe. Thola ukuthi uneyinkinga wena, uthi ngokugezwa, uthi ngokususwa izinto. Lo muthi ke wenza ukuthi ke yonke lento leyo ikline wena, uqale kuwasheke yonke lento. Ngoba khona izinto ezidinga ukuthi akwenziwe inhlambuluko ukuze zilunge, kodwa ukuthi akwenziwe uxolo ukuze zilunge ngale komuthi. Futhi ayisekho indlela yokwenza lokho, abasekho abantu abenza lokho, abanye abasibona isidingo. Ngoba umuntu ongahluphekile, into ehluphekisa omunye umuntu akanandaba nayo ngoba imhluphekisi yena. Kodwa umuntu uma ehluphekile nomunye ehluphekile, kulula ukuthi kuhlale phansi uzane kuboniswane. So le mithi ikwazi ukusiza abantu abanjalo. Umuthi wenhlanhla lo engikhulume ngawo ohlala kunali ibhokisi. Leli bhokisi leli yilo ke ngisebenza ngalo kule insuku. Umuntu ufika naleli bhokisi bese ephatha nansi le mali. Le mali le u200, ayikho imali nje u200 njengamanje. U100 usuka ku200 uza ngapha, u50, u20, u10, u5. Iyona nto le okwakhiwa ngayo isisekelo senhlanhla yakho, ukuthi le mali ayibizane, le mali ayize yonke. Bese ukuthi le ndwangu ke isuke isizombathisa manje lobukhosi bakho ngenhlanhla emhlophe. So wonke umuntu ofuna le nhlanhla noma ofuna nomcebo akakhululeke eze, engabi nenkinga yokuthi baningi abantu abavela bethi bezimcebo, baningi abavela bethi benza ake uze wena ngokusenhlizweni yakho ukuthi ake ngikholelwe kule ndoda ke ngize ngibone ukuthi iphetheni. So ibhokisi likhona eline price yalo, kodwa ngoba nakho ngine special ngoDecember, ngithandile ukuthi abantu
ake befike nalamabhokisi 140 300 uyakwazi ukulithenga esitolo ufike nalo. Uma ufike nalo ke usuzofuka uthole lenhlanhla yakho ke. Lenhlanhla yakho ke iwu10,000. Uzoyithatha ngo10,000 uhambe ngoba kuyispecial. Uma sekudlula ispecial kune price ebekiwe okuyiyona price le engisebenza ngayo engengisho ngoba ngisebhizinani le-special. 10,000 rand uyakwazi ukufika la usizakale ubuyele ekhaya nawe ufike ube indoda. Ungabi umuntu ohluleka ukuzama, ungabi umuntu olukhuni ukukhipha izinkomo noma ukukhipha imali alande into ezisiza ikhaya. Ube lula ukukhipha imali ngokuthi uzijabulise wena, kodwa yikini niwohloke ikini life ukhona. Uma uyindoda uzalelwe ukuthi akube khona into yenzayo kuvuka ikhaya. Ingakho ke sithi ngemithi singakwenza ukuthi ukwazi ukuba indoda, ngemithi singakuzamela ukuthi ukwazi ukuthi uphile ube indoda. Lo muntu ngeke uthole ngale mali, kodwa ngoku December engizokwenzela abantu abaningi babhalisa baningi abasuka phesheya abasuka kuphi sithi cha inkinga ababhalise bazoza. Ngiyacela ukusho ukuthi especially umhla ka 1 2 3 December sizobe siseGoli, siyagcina ngomhla ka 4 December eGoli. Uma useGoli uyafisa ukungena kule special, bhalisa naleli bhokisi lakho nalendwangu ufike ukuthola. Bese ngisho ngithi abasuka eGoli sizobe siseGoli, abasuka phesheya bezo attenda eOrlando bazokwehla OR Tambo, basuka OR Tambo bese bethatha izimoto eyibheke Orlando West Extension eSoweto la esizithola khona uhlelo usho njalo. Mabehla OR bazothatha imoto ezisuka airport zibalethe ngale. Bese kuba ukuthi abazo attenda abasuka phesheya ababhizi uma nebabhalisayo bazokwehla bona othongathi King Shaka, ila bazosuka khona ke abazothatha lo msebenzi. Bazosuka King Shaka isimoto zibathatha King Shaka zibalethe la ekhaya eNanda eMawoti 10 11 and 12 la engizobe sengithi ke esangapha. Umuntu uyazikhethela ukuthi uzokwehla OR athatha simhlabane 2 noma bazosuka othongathi King Shaka bethatha isikhathi 10 and 11. Wonke umuntu ozothatha special uyabhalisa. Nazi inamba ke zokubhalisa ozobhalisa kuzo bezokwazi ukuthi ufike. Asidingi umuntu obhalisayo ezazi ukuthi akeze kuzo ngoba kuhleliwe lesi special. Amabhokisi zigubhu konke lokuyahlela kwenziwa ngenamba yabantu. So sinabantu njengamanje asebekhona vele, so asidingi ukuthi uyeza bese sigcina special sithi ke sesiyavala sivalele umuntu oserious ngenxa yakho onke oserious. La akuhlushekiwe, la akulanjiwe, la senza lento ukuthi sisiza abantu ekade silokusiwa sivuka nabo sibalapha khona sibona ukuthi amandla abanawo ezinto ngendlela ezibiza ngayo nasi special binde khona kunombani special siyenziwe. So ngiyacela ukuthi ke wonke umuntu obhalisayo abo umuntu onesiqiniseko noneshoyo ukuthi uzawungena ukuze ahlelelwe. Special siyahlelelwa, akufani nokwelapha ukuthi usilapho ufikile ongafikile semlapha. Cha, la kuyahlelwa la ukuthi uyeza umhla kabani uzosithatha, umhla kabani uzosithatha, imali yakho ezokhuluma kuphela. Okunye special asengafula athi umuntu no5 kodwa umuntu ka10 cha. Mawuno5 isikhona isigubhu sika5. Mawuthi awunawo 5 no250 ikhona inhlanga yenhlanhla nebhodlela lenhlanhla elizobe litholakala eli2.5. So la singena ngesikwenetu singena ngokuthi wena onamalini. uNkulunkulu anibusise kanizwe lomusa. Ningakhohlwa ukusubscribe kule channel yami kuningi ngiphethe. Okunye nazi inamba engicela ukuthi nifonele kuzo nikwazi ukuthi nibhalise, ngiqeda ukubhalisa nithole ukusizakala. Amen.